Umile kibite ezweni lokhala ningona ngidangile njalo bethela utali usabize banana. It's about to go down. It's about to go down, Bafana. Umile kibite ezweni lokhala ningona ngijabule utali ungiphethe kahle. Umile kibite ezweni lokhala ningibona ngijabule utali ungiphethe kahle. Asabe mayitululu ngayingenza ngiplashe sukuma wemngaba bone finally ngihappy. Ni right bafowethu. Lona uDamoni uphuma phansi eswazini ngalavumisa esigodini esinamandla emathanjeni. Umuntu odume ngengoma ethi Mayidululu ke lona ke. Mayidululu ethi Mike uyena lo oshaya ngoma uDamoni. Ngicabanga ispan music kuphela ikenye into. Music kuphela nje into yenza ngothando iyahlanganisa nabanye abantu from different areas. Iyahlanganisa nabantu. Ngicabanga ukuba uwena indlela esatshale ngayo ayifani nendlela esakheke ngayo ayifani. Even nama voices wethu masicula awafani. Funa ube uwena ungafuni ukulungisela omunye umuntu. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi ube uwena nje uhlube different kunabanye abantu. Wenza into yakho, uyithande, ubelievele kuyona. Ngaleyo ndlela uzoya kude. Ukhona umunye music kodwa ke angeke ngize ngubalo ngoba umusic mhlambe ongahambanga indlela engifise ngakhona uyabo. Then ingoma yavele yahamba yokuqala iMayidululu bese kuba khona engiyenze no Black Major ithi umjolo isaphenda ke sezoyikhipha nayo kungedala nje. Lo angeke ngize ngisikhuluma izingisi ezideep kodwa nje into engayisho ngathi people must expect a lot. Ama hit kuphela ke kodwa imlilo nje kuphela ama hit kuphela. Kunengoma engayenza neGolden Heart esengikhathele ngicatheni bake bayibona ku TikTok abantu isafuna sithinte lapho nalapho. I think 80% done. And then ishoda kancane iphume kube umjolo lo enkhulume ngawo kube ezinye ingoma ke sizenze ku Golden Heart nomzamo no Peace no Slicer ama hit kuphela no ziyeza nje nina nje ni relax nilindele udansa kuphela. Akasho ngesizwe Ngithi nje ngimthanza bamba bonke labantu abalandzela Damoni bathanza bamba. Manje kwabathula ngabezwa nokuthi baba bezuthanza Bezuthanza umbamba usho ngempela.